Bengifisa lana gogo siphinde sithinte indaba yephunga elibi elingapheli kumuntu okungenzeka ukuthi omunye uyayanuke into engathi amakhwapha kodwa uthola ukuthi ugezile uclean ngokwakhe wagcoba futhi izinto ezigcotshwayo kodwa iphunga kunephunga nje lingapheli omunye uthothe emlonyeni uyaxubha adla ama-chappies adla usweet kodwa alipheli leliphunga ugogo uqaba ungenelela kanjani esimene sinjalo. Entweni enjalo babukeli kuyenzeka umuntu uthola ukuthi uma mhlawumbe elele ebusuku unamaphupho angekho right, mhlawumbe uphupha uyadla avuke ekseni noma ngabe kuthiwa uyakusebenzisa lokho akusebenzisayo uqeda lelo phunga lelo kodwa kungapheli. Ngalelo dliso lelo abamnikezelo nebusuku lingaba imbangela engenza ukuthi umuntu agcine engasakwazi ukuthi abe nephunga eli right noma elenza ukuthi mhlawumbe akwazi ukuhlala eduze kwabanye abantu, abanye beze bekhethe ngisho ukufaka ama-mask ngenxa yezimo abasuke bebhekene nazo ngaleso sikhathi. Lapha esikoleni sakwaXabe siyakwazi ukuthi kukhona imbiza esikunikeza yona okwazi ukuyiphuza noma ngabe kuthiwa mhlawumbe iba u500 ml okwazi ukuthi uyisebenzise inyanga yonke. Lokho kuzokwenza ukuthi leli phunga life ngaphakathi kuwena then ukwazi ukuthi uphile ngoba leyo nto isuke isebenzisana nezinto ezizichitho noma izinto ezingamadliso angekho right angagcine sekugulisile kwawona. Yebo. Okay gogo bengifisa sithinte indaba yamanzi ukuthi masikhuluma ngokusa umuntu emfuleni sikhuluma ngokusa umuntu olwandle sikhuluma ngokusa umuntu empophomeni umuntu onjani umuntu osuke umusa lapho la ekhaya kwaQabe ngabe yabalekelene abantu ngamanzi noma ubasebenza ngamanzi. Isigodlo sakwaQabe siyabalekelela abantu ngokuthi sibasebenzisele insebenzo yamanzi kodwa isikhathi esiningi esakwaQabe isigodlo sisebenza ngolwandle ngamanzi asolwandle. Impophoma kuyenzeka ingene nje kumuntu wempophoma kodwa kuya ngokuthi umuntu wakho singithe manje ukuthi ngiyabheka ngasefa sabona ukuthi ufaneleke ukuthi uye kuphi ngoba kuyenzeka uzitshela ukuthi uma uya empophomeni izinto zakho zingalungi uthi uya empophomeni uye kaningi kodwa uthola ukuthi akusalungile utho and akuqhubeki futhi kulunge kunokuthi kulunge kuqhubeka kubhede kuyaphambili. Lokho ke kusho ukuthi abantu bakho kahle kahle noma abantu abakuphethe noma umuntu ohambisana nawe akadingi njengamanje ukuthi uye empophomeni ngoba impophoma izokulethela amabhadi. Sekufanele ukuthi ushintsheke wena uhambe uyephi uyolwandle ngoba sithola ukuthi umuntu ongenile vele umuntu ongayifuni impophoma noma umuntu ongenile umuntu ongalifuni ulwandle kodwa ufuna impophoma. Futhi sicheckeke uma singena esigodlweni ukuthi yini kahle kahle oyidingayo ukuze izinto zakho iphumelelo. Kufanele uthi uma uhlambulula njalo izinto zakho amanzi empophoma uyawadinga yini ngoba njalo uzoke uthi usebenzisa isiwasho ufaka amanzi empophoma zibheda kakhulu izinto kanti ngoba vele ubhekanga ukuthi amanzi olwandle o amanzi omfula noma amanzi empophoma okuyiwona akusizayo. Yebo. Okay gogo okusho ukuthi masikhuluma ngamanzi amanzi wona ke angena kuluphi umkhakha wobuthandazi umkhakha weyiwasho noma umkhakha wamakhubalo ezihlahla ikhona kuphi ngoba ngizwa ukuthi unemkhakha emibili la ekhaya. Uma unensebenzo yamanzi kuyenzeka kube insebenzo yamanzi kuphela izinto zakho zilunge ngamanzi nje kuphela ewodwa. Leyo nsebenzo isuke iqondene neyiwasho kuphela. Kusho ukuthi uma ngade ngikise empophomeni noma kade ngikise olwandle uyadinga ukuthi ngikusebenzisele iwasho ngingaqinisi kakhulu emthini ngisebenzise kakhulu iwasho ngokuyikhulekela kukodwa bese ngisebenzisa izibani ngoba nazi izibani lezi ziyadingakala uma kuukuthi uyempophomeni because ukhona lamandla osuku uyowalanda empophomeni ofuna ukulwa ngawo izimpi zakho nofuna ukuthi impumelelo yakho ibe khona. Kwesinye isikhathi bese beyatshela kwesinye isikhathi uthi gogo mhlawumbe ebusuku ngiphuphile ngaphupha izibane enjena ngaphupha ngemanzini. Lokho akusho ukuthi mhlawumbe kufanele ukuthi uye emanzini kodwa kusho ukuthi kwesinye isikhathi kufanele ukuthi usetshenzwe ngensebenzo ezoba namanzi phakathi noma ibe nezibani phakathi. Okay njoba nje gogo uyiphethe izibani lezi izibani mhlawumbe uma ungasithi nje kancane ukusibuyekeza noma ukubeka umlaleli lapha esithombeni ukuthi uma kuyiwe emanzini ziyaye asithwasisi kodwa ukuveza kancane nje ulwazi ukuthi izibani mhlawumbe isebenzani noma zidingeka makunjani kumuntu. Gogo izibani ziyakhuluma nje zizodwa. Yebo isibani esiphuzi lapho usuke ulanda isidalwa kungaba ukuthi isidalwa sasekhaya komama
noma isidalwa sakini, kodwa usukukhuluma ngabantu abadala okuyibona abahlambulukile kuwena emzimbeni wakho, noma ofisa ukubahlambulula, noma ofisa ukuthi bakuvulele indlela zakho, bese uba isibane esiblue babiza ngokuthi uzuchwathile. So lesi sibani lesi sigcina egcineni kosuku simelele isayidi lasekhaya ko baba wakho. Kusho ukuthi lelo side lelo ke kuyenzeka ke omunye uthi angifuni ngisho ukuthinta isayidi lasekhaya ko baba ngizathu ukuthi likunikeza inkinga uma kuukuthi ngicela kubona. Kodwa uma kuukuthi usebenzisa lezi ibani, usebenzisa amanzi, kuzokusiza kakhulu ekutheni izinto zakho zibe nempumelelo, ngoba usuke uthembele kuzona futhi usuke uzokhuleka kuzona, ufisa izinto zenzeke ngazo kuphela, ezinye izinto zingekho. Bese kuba isibane esimhlophe, isibane esimhlophe esimelele isithunywa sakho noma ingelozi yakho, abantu abakuphethe. Isithunywa sakho esisebenza ngamanzi isikhathi esiningi, kusho ukuthi usebenza ngengelozi. Amadlozi ke lapho ke aswathinti. Uma ulayitha isibane esimhlophe usuke uyidonsela isithunywa sakho ukuthi asondele eduze kwakho. Uma ulayitha lezi ezimbili usuke uyidonsela abantu abadala ukuthi abasondele bezolalela. Uma uyilayitha zonke usuke uthi yonke lemoya ayisondele lapha kuwena, ikwazi ukuthi kulekelele ihlangane, ikulekelele iyonke ukuze izinto zakho iqhubekele phambili. Okay gogo, usathinta indaba yomsamo, wathinta indaba yezidalwa kanjalo namakhandlela ahambisana nezidalwa zasekhaya bomama, zasekhaya bobaba, izithunywa. Bengifuna sithinte indaba yomsamo ukuthi kuyokwenza ukuthi mhlambe kuthiwa ngibanga izidalwa, noma uthi mawungibukela uthola ukuthi ngibanga izidalwa, noma kukhona izidalwa zami ezihlehlile, noma kukhona izidalwa zami ezingifulathele ngengizwe ulimo olunjalo. Ugogo uQwabe ngabe uyakwazi ukungilekelela, noma unawo inamakhambi angangincengisa ngawo endabeni yezidalwa makuthi nginaleyo nkinga yomsamo? Yebo mkhulu, ngiyabonga. Kuyenzeka ke umuntu kuthiwe ubangwa abantu abangasekho, mhlawumbe ubangwa abasekhaya kumama, ubangwa abasekhaya. So lento bese yenza ukuthi izinto zakho uthi uyalungisa ngapha kungalungi, ulungise ngapha kungalungi. Lokho kusuke sekudinga ukuthi wena kuqobo lwakho ke ukwazi ukuthi uye kumuntu ofana nami, ngoba uthi uma usufikile lapha esigodlweni bese ngiyabheka ukuthi idalwa zikubanga ngani. Kungenzeka ukuthi wena usheshe wathatha isibongo sakini, kanti egcineni kosuku abakini abawakhokhile ama damage ekhaya komama. Lokho ongenza ukuthi bese izinto zakho ke ziyaphambana, noma ngabe kuthiwa ubizwa ngaso kwi-ID yakho, kodwa wena usabhilonga ekhaya komama, ngoba kukhona lezi zinto ezingenziwanga. Mhlambe wena uzihambise wena nomama wakho akalotsholiwe nje kuphela, akenziwe lutho, kodwa wena usuyithathile wayoyibeka lapha yana. Lokho ke kufanele ukuthi kubuyele kwemuva ke, ngoba idalwa ke zizokubanga izinto zakho ngeke zenzeke ngendlela okuyiyona yona. Kodwa kufanele ukuthi siqala silungise ukuthi leli phutha elenzeka lapha yana singalungisa kanjani. Bese ke uyabuyela ukuthi kube khona ukushweleza okuba khona, noma ukucela kubantu abangasekho ukuthi cha iphutha siyalibona, noma kungeke kusashintsheka kakhulu lapha yana ngokuthi vele ubizwa ngakho, kodwa wena uzobe wazi ukuthi uma ususebenza usubuyele emuva usucela izinto zakho, noma usuvula inhlahla zakho, usuyafisa ukuthi kube yibona abasekhaya komalume okuyibona bona bakuvulela inhlahla yakho, ngoba vele usuxolisile. Uma kuukuthi abazali bakho bayakhona ukuthi baxolise ngendlela abaxolisa ngayo bese beyakulungisa lokho kufanele bekulungise, nakho futhi lokho kuyosiza kakhulu ekutheni izinto zakho zivuleke. Kodwa lapha kwaQwabe uthuma usufikile bese siyakwenzela futhi kube khona amakhambi esikunikeza wona ozohamba uyowasebenzisa, ozohamba ugeze ngawo, noma ukwazi ukuthi ushweleze ngalezo zinto oyiphethe nalezo izilwane lezi esuke ifunakala, kodwa bese sesikunikeza futhi ne-instruction ukuthi uzokwenza kanjani. Okay gogo, bengifisa ke songilungiselile inhlanhla yami seyilungile. Iyiphi indlela yokungilekelela ukuthi ke imali ize kimi, amathuba emisebenzi makuvela mhlawumbe ngiyalinganisa business lami likwazi ukusebenza, khona into engeke ngizwe kuthiwa kunohlanga lwemali. Angazi la kwaQwabe ukuthi umuntu nimlekelela kanjani endabeni yemali, sibe straight. Abantu bafuna imali la ngaphandle, abasafuni nje kulokubeka leba, bathi bafuna imali abantu gogo. Thokoza mkhulu. Kuyenzeka ke umuntu athi nali business nginalo, noma khokho ngicela uqala ibusiness, kodwa njengamanje ngiyabona ukuthi ngisho ngaliqala lelo business ngeke lize lihambe ngendlela okuyiyona yona. Kuyadingeka nje ukuthi kube khona iwatcho esikunikeza zona
uma umuntu wesiwasho, uma umuntu womuthi futhi sikunikeze mhlambe sithi sebenzisa lezo insuku, ngithi sebenzisa lezo insuku lezo ezu7 noma sebenzisa insuku ezintathu bese ngikushaya lolo hlanga lolo-ke oluzokwenza ukuthi uma kuwukuthi njengamanje uyadayisa entweni yakho ikwazi ukuthengwa, bese futhi siyavala ukuthi uma kukhona izitha ezithile ezingakwazi ukuthi zivale ekutheni ama-client akwazi ukuthi eze kuwena, lokho bese futhi siyakuphebeza sikwazi ukuthi sikuvale, bese wena imhlahla yakho iyaqhubeka ukwazi ukuthi ama-client angene kuwena. Okusho ukuthi mangizothatha lo hlanga lwemali uphinde futhi ungibiyele noma uyangivikela. Kunjalo mkhulu. Okay, ugogo utholakala kuphi nendawo, sikhumbuza ababukeli utholakala kanjani, inombolo zocingo njalo njalo. Inamba engitholakala kuyona ngiyatholakala ku-065 208 6374 ugogo Qwaba. Utholakala kuphi nendawo ugogo Qwaba? Ngitholakala Sunnydale eShowe. Okay gogo siyabonga. Mhlawumbe amazi okugcina ongadlulisela ebantwini sesiphetha sesivalelisa ukukhuthaza abantu mhlawumbe nokubuyisa ithemba ebantwini, abantu baqoliwe, abantu sebayasaba nokuza kini ningabelaphi, basaba ukuthi bayaqola usuku nosuku. Engakudlulisa nje kakhulu ukuthi kubantu bakithi asithembeni ukuthi akukho okungenzeki. Uma kuukuthi siyafisa ukusizakala asidibane sibonane kwaQwabe, ngizokwazi ukuthi nginisize nanokuthi egcineni kosuku into mawusuku uyizele ngiyayithanda ukuthi ukwazi ukuthi ubekezele kuze kulunge, ngoba uthola ukuthi inkinga ibe enkulu kakhulu kufanele silungise eqala inkinga bese sivula inhlahla yakho, kodwa angeke kuhlale kungenzeki, ayikho into engenzeki. Hayi ukuthi ngeke kulunge, ayikho into engalungi, ayikho into engalungi kuzolunga. Okay gogo siyabonga. Sicela ukuthi mbukele lapha ekhaya, usubscribe, ulike, ufollow. Sikhona ku TikTok, sikhona ku Facebook, sikhona na ku YouTube. Siyabonga.